ongafaka lento. Akekho ulamthuthu ongafaka lento. Ayifakwe ulamthuthu. Serious. Hello everyone, welcome back to Sunny Life Trend. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, condolences messages continue to pour in for a TikTok content creator, Mrs. Thuli Thabethe, and her beloved son family after their painful passing kwi-car accident la kubikwa khona ukuthi imoto ebebehamba ngayo ishe yangqongqa yedlula nomphefumulo wakhe uMrs Thabethe kanye nendodana yakhe abehamba nayo. Sikhulu kakhulu ke isililo ngaye la ku social media njengoba abaningi bebemazela khona ngama video ka TikTok, including myself. Angazi noma kwenzeka kumina ngedwa yini, but u social media have made us umndeni omkhulu kuze kube ngazi ukuthi umuntu uyamazi noma ungakaze uhlangane naye. UMrs Thabethe ke was very beautiful guys. You wouldn't skip her video ngendlela bemuhle ngayo. I for one fell in love with her beauty and cleanness, especially mesefake zakhe zobuNazaretha njengoba ebeyilunga lebandla lakhona. Engathi umoya wakhe ke ungaphumula ngokuthula emndenini, izihlobo, abangani. UNkulunkulu aniphulise, anidlulise kulesi simo esinzima kangaka. That bring us to the end of this video. Let's gather on the